Ngiyakwemukela emhlabeni mfana kababa. Lana-ke kusemhlabeni wena ngokwebala umnyama. Kuwe-ke umthetho uzothanda ukuqina noma ungesona isigebengu ukulindele ukuthi wena mawukhula kungenzeka ubone ngathi system yakucindezela ubothula ngoba uzofa noma uboshelwe ukukhuluma ngoba wena umnyama. Imfundo yakho izothanda ukuba nzima ngebhadi lakho nobaba wakho akayena usopolitiki. Ngakho-ke ungazami ukusiqhathanisa nezinye izingane. Ngakho konke lokho okubonayo phambi kwakho izithukuthuku zami akuzona izinyembezi zabantu. Othi ngikuphuthume mfana wami. Njengabazali bakho isystem ithi asikuthume esikoleni usemncane uyocindezelwa ngokomqondo ngama-curriculums. Kuningi uzokufunda okungabalekile njengokudweba idiye, ufundiswe nange-reproduction of a frog. Bazokufundisa ukusolve x emabangeni aphambili kwawena usiyoqeda. Kuningi-ke vele ongeke uku-understand kodwa uma u-understand omunye umuntu obuphasile kimi empilweni. Uma ufunda ukuthi singabantu sihlukile futhi asifani, siphuma nakuma-background angafani, ubuqedile ngempilo ngoba impilo akuyona impilo ngaphandle kokwazi omunye umuntu. Lalela-ke mfana kababa. Kulo 12 years uhleli kulelo jele kuningi okungamanga ozokufundiswa ngempilo uhleli phansi edeskini. Uma isikole sihluleka ukufundisa amanga ngempilo, isystem nenhlupheko uzokufundisa ukubuka izindaba njalo ntambama. Ngethemba lokuthi khona okungcono ozokuzwa mhlawumbe ukubone kushintsha impilo yakho. Amanga uzowabona ezindabeni azokuphoqa ukuthi ukhethe iqembu lakho ukuthi wena uyinkatha noma ukhongolosi. Kulungileke ungavota noma ungawina kodwa ekugcineni ngifuna wazi ukuthi sonke sobe sihluliwe. Uma ukhula ungakhohlwa ukuthenga izimpahla ezinegama Louis Vuitton no Gucci kuzokwenza ube cool. Akekho ozokubona ukuthi wena uyahlupheka ngoba iqiniso lana emhlabeni sigijima izinto zomhlaba ngaphezulu kweqiniso. Kukuwe ukuthi ufuna iqiniso noma impilo yamanga. Nempilo yamanga kayizi imali ukuthi ibiza kangcono uma uzoyithenga ku-small street lapha eJozi. Uma ukhula uzothola umsebenzi mfana wami. Nawe-ke lo msebenzi angeke ubekezelele kodwa ngoba silambile kuzomela ubekezelele. Okuhle kodwa okubi ukuthi uzalele sekukhona inkululeko kanye namalungelo. Ukhumbule idemocracy khona ngoba izobulala wena ngokwenza ukuthi ucabange ukuthi empilweni yanika ithuba lokuzikhethela. Kanti isystem inama-algorithms akwenza lokhu bona abafuna ukuthi wena ukwenze ekugcineni empilweni. Indaba kwenze njani uyagula mfana kababa une-depression ubone ngathi ukuphila kungaphezulu kwamandla akho. Khuleka isystem ine-medication bazokunika amaphilisi amaningi ozophila ngawo ubusuku nemini. Ngaleyo ndlela bazokwazi ukucontrol indlela wena ucabanga ngayo. Bazobe ukuphila kwakho uzokhohlwa ukulwela amalungelo akho. Ubonge nje ukuthi wena uvukile ekuseni futhi uyaphila. Ukhumbule wabalwisa bazokuphuca iphilisi. Sobona ngobuginqiginqi kufa amasosha emzimbeni wakho. Kwenze njani CD4 count yakho yehlile? Hayi man usukutetema usukhulile manje mfana wami. Usungathola okunye kuyintombazane nokufana nawe nakho ongazilutho ngomhlaba ongenaklungu ngempilo. Nishade nizala abantwana abafana nani nabanganaklungu ngempilo. Siyakumukela-ke mfana kababa kulo mhlaba wonke umuntu ozisebenza umsola akukhethi bala la muntu umnyama noma umhlophe. Uma nje isystem ikubuyeka kwenyanya izokuthumela ngokrebe bezokuphuca intela kanye nemali yakho. Noma bekuthumele ngentombazane enhle emhlophe. Isiphetho yijele, icala lakho alithetho, lifike enkantolo selikudlile mdlwengu ulindini. Ngiyadlala mfana kababa. Emhlabeni nje usufikile ukhumbule ukuthi khona imali ozoyikhonza kakhulu ukudlula impilo. Kodwa ekugcineni ungakhohlwa ukuthi uhulumeni wena ozoyithola yonke leyo mali. Wena uzobusebenzela izikweletu nokulala udlile. Kule system ofikele kuyona kunabantu ababizwa ngosopolitiki. Mina ngibabiza ngo-right no-left. Nina njengabantu nizobe senihlukana phakathi. Khona bazothatha u-right abanye bethatha u-left. Uhulumeni yena uzothatha konke. Noma ungenzani isystem iyohlala ikhona ukuhlukanisa abantu phakathi nendawo. Noma ngabe yini oyikhetha kunandaba ngoba konke kugcina kuyona isystem. Kulo mhlaba ozalelwe kuwona mfana wami udlame luyizimpawu zokulwela oku-right but ekugcineni wonke umuntu wrong. Ukwazi Nsele kahle mahlathana.